Mama yokathi. Makathi le konke kutshena ukuthi sibuyisele izinto kumfana sisithile kuyena. Walungihlanyisa. Makathi sibuyisele izinto. Walungihlanyisa wena. Makathi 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 makathi. Emakathi azothula namhlanje. Yabo nje kodwa Melo. Ayithuli. Aqomo nanomuntu oyedwa-ke la mhlawumbe simbambe la. Ayinayo intwana la. Hey. Yo nusa la. Ngafana ngibizelani? Yo nusa la yabo bhaqa. Angifuni. Yo uyakholoza. Ngiyakoloza. Jabula ngempama phela manje. Kuthi wena bawucela ngokusho. Yona khumula ophaqa la. Angifuni. Khumula ophaqa. Angifuni. Yona khumula ophaqa. Wena khulumula la. Uyakoloza yini? Khumula isikipha. Khumula isikipha baba. Eh baba musuwenza kancane baba. Funa simkhumule. Mina ngakhumula la wena. Afana hamba la. Hayi bo kathweke, thweka wena la. Thweka. Tweka. Eh baba. Ngidlala la. Thweka wena mani. Kanje baba. Bamba bamba. Hayi bo baba. Hey. Ayadlala lo. Hamba la, hamba la, hamba. Hamba. Yapayiza le ntwana le. Ithi yaphi? Wala kabi la. Hayi bo amahle. Umgcina umqhele. Hey phela lo mfethu ngamtshela nje ukuthi hayi sobona uma sesiqeda ukubhala. Hayi bo yazi nazi indaba ngimbuza. Indaba. Ngimbona lesithombeni phela. Umbukisa. Hayi nkosi yami yami semiyakhumbuleka. Uyakhumbuleka ngempela sami. Nangu lo uphumaphi lo ngasaqile neskipa? Uyakhala. Ukhalelani wena ukhalelani? Angiphuthi isikipa sami. Oba laba phupha iskipa. Angibazi. Hayi ngeke asambe sekubona. Akazala ngaye shemba ngala ngaye. Hey othi nginishiye mina ngene indaba zethu. Eh Melo yabo labo bhaqa bayasitana kanjani? Ebaqinile yo. Eh bahle labo bhaqa. Yazi ngicabanga ukuthi sibadayise umqhele. Eh simdayisele. Hayibo hayibo baze bangihlanyisa abantu hayibo. Hayibo. Ibona baphi ibona lapha. Ayibona. Suhambe uyosibhohela manje wena. Uhambe wandibhonkela ini? Ngezinto zakhe, izinto zakhe phela lezi bhuti wami. Eh izakhe. Wena uzoyenzani ngoba izakhe? Ngizokwenzani mina? Uzoyenzani? Ngizothatha izinto. Zithathe phela. Wena lentombazane wena ntombazane wangihlanyisa wena. Ngizobiza umphakathi mina lapha. Angantwana umphathi wakho uzothi lutho nothing. Ngizokwenza lutho. Ngizokwenza lutho nothing else. Phakathi! Uyagudluka wena. Vala! Vala! Kanti semngcwaba kasafiki ngempela ngiyagodola. Weza phephisa phela nawe. Nangwe qhamuka. Ngani ngifaneleleni? Ngikufanele oh ngalo daba lela lengane phela. Oh, indaba yempahla. Eh. Hayi manje aniyitholanga yini? Asiyitholi manje labantu babaleke nazo iskipa nabophaqa. Ngeke. Pho manje kufuna kumina yini usizo? Cha ngifuna bhuti wakho usizo. Hayi, ngoba akekho nosekhaya uthi ngimzame ngimthinte la efonini. Eh umfonele oh. Hello. Ngiyaphila ninjani? Bhuti wami ukephi? Okay. Ungasukeli lapho siyazama. So, asihambeni. Uthi ungaphi? Waza. Sawubona makhosi. Uyabona njani? Siyaphila makhosi, ngizocela usizo lwakho la. Ufuna kusize ngani? Ngifuna unginike umuthi. Umuthi wani? Ngizothini, ngizochaza ngithini, yazi angizoqala kephi. Khona mhlawumbe wena unganginika umuthi. Kodwa khona abantu abantshontshele ingane yasekhaya ophaqa neskipa. Manje angikwazi ukubathola umane babaleka. Oh, kahle kahle wena ufuna ukuthi wena beyibuyisa izinto. Yebo. Ngiyakuzwa. Ya. Kuzomele sesigodlweni-ke niyezwe lowo muthi. Yebo, ayikho inkinga makhosi. Imali nayo kodwa. Asiyiphethe okwamanje. Abanayo imali la abantu olethele bona wena. Nami angazi. Awazi kanjani? Cha basuke kube bezocela usizo nami ngibatshela ukuthi bephathe imali. Kulungile-ke. Ngoniyazi umuthi. Yebo. Bese ibuyela izinto. Kuzomele ningibuyisele imali yami yena, sizwana. Yebo, siyakuzwa. Kuzomele ningikhokhele. Yebo. Asambe. Sambeni. Hawu mama yokhathi nawe lokhu ungishiya usule uwehlisa isipedi nami sengile. Manje ngenze njani mina? Makathi mina ngiyakhathala. Manje mina ngihlangana nakho okwakho phela lokho. Hawu ma. Hawu mama yokhathi. Makathi le konke ekutshena ukuthi sibuse lezi zinto kumfana sisithile kuyena. Wena ungihlanyisa. Makathi sibuse lezi zinto. Ungihlanyisa wena. Makathi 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 makathi. Hawe ma, kazi lo muntu uzosebenza yini? Hayibo, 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 hayibo. Hayibo. Isomntu njani manje uma ungasebenzi? Uzosebenza silindeni kancane. Uzosebenza ukuthi abudanga ube ngimthemba uqala. Ngiyamthemba. Hayi ma, hayibo. Wena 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 ngiyaxolisa izinto izinto zethu ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa. Khona umuntu okujahayo la. Kunomuntu ojahayo. Bani lo? Ubani loyo? Ubani? Makathi. Yena lo? Ubulala. Hayi makathi. Hola Masiphelo. Sure, hamba kanjani? Yaphila. Nayo ifoni engiyidayisayo. Malini? Hayi ngabe u-200. 200. Ya. Siyayibona. Yazi ayinhle le foni. Hey manje anginayo, yazi imali. Letha phela. Ngilethe ini manje? Letha ifoni. Se, letha la leyo foni. Hayi ngikwazi. Letha la leyo foni. Hawu kodwa Letha la, letha la. Letha. ngifuna imali esheshayo. Letha. Hawu sengiphuca ifoni. Ya, ngiyakuphuca. Letha. Hayi kodwa izobamba. Izobambana. Sibhamu sethu siyasebenza. Sisi wami umngane wakho ungisizile. Ngibonile izolo ukusizile shame. Ungisizile ngempela. Nawe ubungebusugodola izolo. Sanibona. Ya amahle. Hey bafethu, athi ngidinga usizo lwenu la. Sizo lwethu lani manje? Cela ngibhekise lo mfana lo izolo othatha ifoni yami. Yabo mina ngeke kusize mina. Hawu. Ngeke kusize. Hawu ngisizile nje mina izolo. Angihlangani phela mina nalo. Awuqeda kusho ukuthi bekusiza omunye kodwa usafuna umsiza. Yena. Hamba-ke la. Bengafuni sekwenzani. Ngizokushaya ngale nduku. Oh. Unjani ubhuti wakho kanti? Isilima lesi. Yibo. Oh ngiyacela bethu yazi ngidinga usizo lwenu lana. Khula mina oh ngizokusiza ngingikulahle sihambe ngisombheka. Bo ngiyayidinga le foni ubhuti wami angithengele ngemali ebizayo le foni. Bacala. Yacala. Ya, Njani? ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Hey ngiyaxolisa izolo ukuthi akuthengelanga igift. Bengenalo lutho. Okay. Cimeza ngiphathele something yabo. Sungavula. Cala ngiyabonga. Hayi khululeka okwakho lokho. Ngiyabonga uyithatha phi ifoni? Hayi nginamafoni amaningi singasho nje kanjalo yabo. Nemali bo ukuthenga amafoni amaningi kuqala. Ya nginayo iningi kabi. Ungakwazi ukungithengela? Enye Mhm. nathi nje senginezilo hayi pho ufuna kuthengele enye. Okay. Ngathi Sambeni. Hey Mayokathi, Sure. hamba. Hamba. Yazi mfethu ngibambe intombazane inkunzi izolo. Bamntombazana inkunzi. Ya. Ibambe yiphi inkunzi yefoni, yemali, eyanje. Ifoni. Ha, wena usunefoni? Yasela masiphele mfethu ifoni. Omane wayithatha. Fomala ha. Ha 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 ha. Uthathe for mahala ha. Ya. Yo. Funa ungisize-ke wena. Alright, masithi nje siyambheka la singamtholaphi? Angazi, sobona phambili. So. Awungeke ngo. Somthola thina lo mfana. Ngikhathele nami mhlawumbe nje ngisamthola yibo. Awungeke namba ngikhathele. Hawe ma ngikhathele amathi ngithola mfethu. Uzobade izinale nduku. Ngifuna ukumshaya. Awungeke namba ngamthanda umluma nje nokumluma-ke mina mfana. Hawe ma sambe umcingi kodwa. Bayicompethe ngiyathanda ngothatha ijezi. Ulifuna kani manje ijezi? Nawu uligqokile. Asambeni. Ngisilokhu ngibuza imibuzo eminingi phela. Bacala. Iyaqala. Besacela i-pouch. Ngobani? Funa uyisebenzise. Kanti ubungasho ukuthi eyami? Angishongo ukuthi yakho, ngithe ifoni yakho. Hayibo, cala uthini? Ngicela i-pouch back. Manje ucela i-pouch, ngicela i-iPhone 17 Pro Max. I-iPhone 17 Pro Max. Yes. Uzuyasmile nje. Mina ngenayo kade angiyifuna. Hayibo ayikho le uzoyithole ngiyakutshela mina. Ngeke nje uzoyithole. Hayibo, wena nje uthanda amafoni amaningi bungeke ukwazi ukodayisa uthole i-iPhone. Hayi bengeke ngikwazi, bengeke nje. Hawu, wathanda phela amafoni uthi ngawadayisa. Cala uyahlanya yini la? Hawu angihlanyi, angihlanyi. Le pouch le ngikhumbuza uma. Ikhumbuza uma wakho. Mina ngihlala naphi lapha? Ya Samukelo, Ya makhosi. awungitshela uhlaleleni la? Ngabe ngithanda ukuhlala. Kuthiwa yini ubegwala kanje wena mfana? Ah, ngiyasaba. Uyasaba. Ya, ngiyasaba. Manje amantombazane wodwa ihambe. Ya, mfana ngihambe ngoba mina ngiyigwala. Kuzomele uqine mfana wami sezwana. Ngiyakuzwa makhosi. Umfana wena. Ya, ngiyindoda mina. Lapho wena uvela amantombazane laphana. Bavikele. Ube khona nawe laphana. Yo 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 mina. Ena. Kodwa ngizoyenza lento oyishoyo. Njengamanje kumele uhambe uyokubona-ke la ubacinge. Hayi ngizobacinga, Uzubathole sezwana. ngizobathola. Dayisa uvalo mfana. Thenga isibindi sezwana. Wecala. Usuwasho nje kumina? Yeah, Uyahlanya wena mfana. ngiyahlanya. Ngiyakuzwa mina. Kodwa i-iPhone 17 ngeke uzoyithole. Sek. Fuseki. Ah. Ah ndoda. Yeah. Mfethu, sazocela ifoni. Ayikho ifoni engizoyithola nini. Ayikho ifoni soyithola. Ya ayikho. Weyokathi, Ya, buwazi ukuthi lo mlisa unesibhamu. bengazi. Mawukathi khuluma iqiniso. Bengazi. Mayokathi khuluma iqiniso. Ngiyadlala bengazi. Pho boyiphikani sonke lesikhathi? Benqena ukutshela ngoba vele besingazi bengekuye kumasphera. Ngeke ngize ngiye kumasipala. Nangu lesigebengu lesi. Ulifoni yami. Ifoni. Liyothatha izolo wayibuzisa manje. Ayikho ifoni mina. Awona ngifuni ifoni yami ngifuni. Wena la. Sicela ifoni. Uveza amazinyo. Angithathe emzimbeni. Ifoni ithathwa umasphera. Uma siphela uthatha kanjani ifoni ngoba phela bengekho izolo. Lona wahambile wayidayisela umasipala. Wakwazi ungihlalisa ungihlalisa. Ngifuni ifoni yami. Sifuna Awu ngizonyathela bhuti. Awuhambi ngani uma Ngizokunyathela mfana. Ayiyenza. Ngiyawuyenza. Since was Ngiyayifuna ifoni yami, ngiyayifuna.